iNanda izinda sesihlava samacala abhekiswe kubantu besifazane nokudlengulwa. Namuhla inhlangano eThekwini sector nezikhulu eziphezulu kuHulumeni zihlanganisa amadoda kwinhlabalihide zizulazula eNanda iqwashisa ngokubulawa kwabesifazane nezingane. Ngonyaka odlule kule ndawo kubikwa amacala angu-608 alolu hlobo. Madoda siyafisa ukuthi sisho lapha emakhaya naseyindaweni enikuzona ukuthi amandla lawo enawo awukuvikela na ukunakekela na ukwenza imiphakathi yakithi ibe imiphakathi ephumelelayo. UHulumeni uthi ukutshalwa kwamaphoyisa iTRT nezinhlaka zomphakathi zomgwaqo nomgwaqo kuthele izithelo ezibonakalayo. Akuwona umthwalo ofanele usale kuHulumeni kuphela, umthwalo odinga thina sonke njengomphakathi sikwazi ukulisana nawo. Kodwa okuhle ukuthi sinikeziwe idirective ukuthi iwadi newadi ayibe nohlelo oluqondene nawo ngoba izinkinga zezindawo ayifani. Wonke ama cases abikiwe ngesikhathi se-gender based violence ayalandelwa futhi solandela icase necase kuze kufinyelele ekugcineni. UHulumeni uthi ukhathazekile ngomthelela katshwala egamekweni zokuhlaselwa kwabesifazane nezingane njengoba kuzwe lonke ziphinde zenyuka izibalo zalolu hlobo selokhu kuvulwe ithuba lokudayiswa katshwala ngesikhathi se-lockdown. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.